Sanibona. Yebo makoti. Yebo, kade ngisha la ningangifaki. Kodwa-ke ngiyabonga ngoba senze nangifaka. Mina isayidi lami angifuni ukuthatha isayidi lomuntu wesilisa, angifuni ukuthatha isayidi lomuntu wesifazane kule ndaba ekukhulunywa ngayo namhlanje. Into engenza ngishe lapha phansi, kunesimo esikanje engizosicela ukusixoxa nje isikhashana kodwa ngizothi ukusinqamula ngisisheshise ngoba sidala. Umzala wami ukule simo esenzekile namhlanje. Umzala wami ungene emshadweni engamthandi umuntu ashade naye njengamanje, kodwa ungenele imali emshadweni. Uthe meyongena umzala wami emshadweni, ungene vele enomunye umuntu amthanda ngempela serious. Uthe mefika emshadweni umzala wami wathola ingane yomuntu ngaphandle. Akuyona ingane yasemshadweni, eyalo muntu lo amthanda ngempela wangaphandle. Kuhambe wahamba ingane manje isina-8. Uhambe wahamba umkhwenyana wathola ukuthi ingane akusiyo yakhe. So kwawukuthi vele umzala wami ushade thina ekhaya singazi. Kwagcina nje ngokulotsholwa kwenziwa yonke into kwaqeda kwawukuthi sekushoda umshado kodwa decide ukuthi ahambe ayobhala thina singazi. Ngenxa yokuthi kahle kahle yena ubefuna imali, wenzela ukuthi uma esekuqhubeka sekwenzeka ama-divorce kube ukuthi khona imali ayitholayo. So into egcina isiyenzeka umkhwenyana utholile ngale nto le, wa-decide ukuthi amkhiphe like kuma-medical aid. Kanti umzala wami iyafana nale story lesenixoxa ngaso, kanti umzala wami uzoba sengozini yemoto. Kwaba ukuthi umzala wami uzothola iy'mali za-RAF. So waqala lapho umzala wami washintsha, kwaba ukuthi useyayiveza-ke manje kumkhwenyana ukuthi yena vele uze kanjani la emshadweni, ngoba nalo muntu athandana naye owubaba wale ngane le akazi ukuthi ushadile, wazi ukuthi laphi kubo wenza noma yini lapha emshadweni, and ingakho engabambeki ngoba wazi ukuthi lo muntu lo bhuti lo ikubo lapha. So umzali usephinde wathola ingane yesibili futhi kuyena lo muntu lo athandana naye. So ngoba vele ngani manje umzali useyadelela, uyazi ukuthi uzophunyelwa yimali. So sekuhambe hamba futhi-ke kwatholakala ukuthi iy'mali angeke asayithola umzali ngoba uyena waba-wrong ekudriveni kwakhe, so iy'mali ngeke asayithola. Embeni esenze zonke lezi zinto sekuney'ngane ngaphandle ezu-2. Into aseyenza kumzala and umkhwenyanya into adala ukuthi amnyeke azabe ngisho ney'ngane zesibili, ubengafuni ukumdivosa ngoba ubonile ukuthi ziningi izinto ezizomlahlekela memdivosa. Kungcono kuba uyena umzala wami owenza idivosi kuqala. So that's why bebeqhubekile sebehleli emshadweni behleli kodwa kungasekho right. So into egcina isiyenzeka umzala wami ubonile ukuthi lezi zinto ngeke asayithola. Into ayenzile uthathe ugcine esemthumelela ngabantu, wamphuca imoto asanda kuyithenga ngoba umkhwenyana usanda kuphuma emsebenzini. So ugcine esemphuca imoto wamthumelela ngabantu, ngiyaxolisa, wamthumelela ngabantu. Kunjengamanje umkhwenyana ufonile like emasontweni wafonela ekhaya washo ukuthi uma kukhonto enzakalayo kumina nazi ukuthi kobe kuyingane yenu and ngiphumile endlini ngihambile ngenxa yokuthi ngibalekela impilo yami. Ngihleli angeke ngize nginitshene kwanini ukuthi ngikephi la ngikhona ngoba nani angeke ngazi noma mhlambe nihlangene, but ngifuna ukwazi ukunitshena ukuthi angisekho endlini ngibalekela impilo yami. And labantu abahluphayo ngifuna ukusho lokho, labantu umzala wami enza kanje kubona abantu isibongo sabo eThekwini esidumile esaziwayo ukuthi isibongo esingathintwa. Uneyazi-ke nani kwabaseThekwini ukuthi kunezibongo eThekwini okwaziwayo ukuthi lesi sibongo lesi uma wake wasenza something uyathini uzokwenzeka. So iphuzu lami-ke sengigoqa lisekutheni singaba blame abantu besilisa. Kade ngitshena uma nje ngikhuluma noma ngithi mina wemama
Yazi one day ukhazini wami sathola ukuthi uthuli ubulewe. Siyokhala siyoyibhuquza sithi yo ubengevele ungile because ulunge but izinto azenzayo siyokhala sizibhuquze but izinto azenzayo one day zizombulalisa. Nayo angaba kubona labantu laba manje sekutholakala ukuthi bathuli ngezenzo azenzayo. Kodwa asibe sisabheka ukulandela ukuthi umuntu bekade kwenzakaleni ekuqaleni. Ngezwe abantu besifazane la bayakhuluma ukuthi abantu besifazane bahlezi bebulala, kodwa nathi abantu besifazane siningi izinto ezizenzayo ezinkulu, ziningi. Ngiyabonga. Wezwakala Mangcobo, uyazi khona ama-comment ade ngiwabuka laphaya kade ngiwabuka nje abanye osisi bekhuluma ukuthi bengazambulale killing ku-wrong. Khona namadoda kade ngiwabuka lapha ethi indoda enjani ebulalayo nje. Aningitshelene-ke wemadoda, nina uma kuthiwa nihlangana nomuntu wesifazane okwenza nje ungenzani wena, ungamuva on? Wena sisi makuwuwe wena, nina kade nikhuluma kanjalo. Nina abafowenu abenze leyo nto abehlele leyo nto ningathini kubona? Ningathi wemfowethu move on. Le gama loku move on niyaliqonda ukuthi lidiphu kanjani? Umbuzo uthi-ke Vuvu, uthi Vubani usisi lo odakusho, umbuzo uthi indlela adinwe ngayo kufuna athathe siphi isinqumo. Ukhumbula ukuthi thina sikhomenta la sidiniwe, singenile kulezi zinto, asikho ezicathulweni. Thina njengamanje sisobha. Bona ngesikhathi engena kulento umqondo wakhe ufile. Manithi nina nimkalela ukuthi isolution yakhe kufuna kube yini, nimkalela kanjani ningekho ezicathulweni zakhe. Niyabona lo muntu uthi kade akhandela uzungu ezobulawa, umephuca imoto ukube walwa kwakufanele bambulale ngoba uyalwa. Wayezofelani? Ninazi ukuthi khona into ekuthiwa move on. Ngenhliziyo enjani? Amuvele ukuyaphi naleyo nhliziyo? Ayobulala bani phambili? Kulungile-ke kodwa. Siyabonga Mangcobo. Woza bafo. Ngiyathokozela kuwe. Hey mfowethu, eziningi izinto ezimbi ngaze ezenzeka emhlabeni umuntu engazi. Ngibingelele kubo bonke abantu abakhona. Okuningi bese kushiyo esingicoba amathambo kakhulu nje lena eshiyo udade lapha. Umafuza. Kunzima ukuba indoda. Amakhehla engadlali mayesho njalo. Kodwa ebengifisa ukudlulisa mina ukuthi yazi ungazufe nje kakhulu ngaphakathi emoyeni naseyintweni eziningi uma umuntu wesilisa. Engathi ungathi uqala ubeka ufunisela lo muntu othi manje ngisesigabeni engifisa ukukhula kusona ngibe indoda. Ngenza ukuthi nokuthi engathi uzipha ama challenge kwawena ukuthi yazi nginemgomo mina ekukuthi nokuthi according to izinto ezenzakalayo njengoba usubekele amapholo ukuthi uyifake ecathulweni zezimo ezithile ongakafiki kuzona wena ukuthi ngenze njani mangabe sekwenzeka. Ezinye zezinto ezisigcina zisifake inkingeni ukuthi sithanda nokubambelela into esiyithandayo nesibona zigugu kethi kanti zizosilimaza kwesinye isikhathi. Kungcono udedele into oyithandayo ukunokubhekana nezinto ezibalekile abantu abaphilelayo uma sewasithola isizathu sokuthi uphilelana emhlabeni ngoba le ndaba ka two sides of the story ayihlezi liqiniso kodwa futhi mina ngibheka ukuthi kunale lesithathu ade ukhuluma ngalo pholoba ireality kufike kube neqiniso bese kuzoba nalokho esesikubona nje sisonke njengoba sibheka udaba lasibula bese kuzoba ireality. Iqiniso lithi bebethandana baxabana bangazwana asazi ukuthi kwenzakaleni nokunye kodwa ireality ithi
uSibu akavelanga nje wasuka walala emthando wavuka ekuseni semzonda semmakhele loluzungu. Ziningi izinto adlule kuzona empeleni uma uzobheka nesimo sengqondo. Akekho umuntu ophilayo ongathatha isinqumo esifana nalezi bese ajike azozendlala ezweni ngalendlela. Umqondo wakhe ubusudungekile futhi angiboni ukuthi bese umuntu ophilayo ukadafa ubhuti. Eyintweni eziningi siyafa egameni lethu uthando. Engathi abantu bangakuqonda ukuthi akekho umuntu oyokuthanda akuvikele okwedlula indlela wena oyithanda ngayo nongayiqikelela ngayo ukuthi mina ngiphephile qobo lwakho. Singangeni othandweni sinefiso ezinhle ngaleyo nto le kodwa bese sikhohle ukuthi umuntu obalekile nguwe. Akekho yodlula wena nokucabangela kangcono ukwedlula wena. Ngoba la emhlabeni ukunyathela kwethu izinto ezincane nje. Ukuthanda umuntu kuyinkinga kakhulu. Ngoba kakhulukazi kubantu besifazane siyizinsizwa thina. Abantu besifazane zincane izinto ezibathikamizayo nje zibashintshe bese besona umoya. Singakhulumi ngobufebe kuphela kodwa nje ngezinye izinto ezeke zenzeke. Nathi siyizinsizwa yebo siyaqonya kunjalo kodwa kahlehle into ithi kumele siqonde ukuthi ukuthandana kwethu kumele kuzuzeni ngoba kuyisinqumo akukho melana nothando kakhulu. Kumelana nokuthi mina nentokazi kaMapholoba ngiyafuna niyenzeke lento. Yona intombi kaMapholoba iyafuna niyenzeke lento phakathi kwami nayo. Uma usuyicubungisisile kahle leyo nto leyo wayendlala wabona ukuthi kumele usungaqhubeka. Ngiyathokoza. Siyathokoza ngane yakwethu, siyathokoza. Yazi ukube ngiyazenzela bengizocela usisi oyedwa a request kosisi kulabo sisi laba noma ubani othi kulabo ba requestile othi kujustify ukubulala la noma ubani ngicela request khona umbuzo engifuna ukuwubuza ngapha noma kulabo kade bekhuluma lapha ngicela oyedwa nje aphakamisa isandla ngizomfaka ngifuna ukubuza umbuzo.